Nibingelele nginamukele kuThabizolo-TV. Sicela uma umusha kule channel noma uqala ukuyibona, sicela ucindezele u-subscribe button ukuze uthole zonke iy'ndaba. Sekuqubuke umsindo ezinkundleni zokuxhumana ngemva kokuba uSenzo Zondi odume ngelikaNtencane kubathandi bomculo kaMaskandi kanye nalo ongomunye womama bezingane zakhe futhi ophinde abe naye ngumculo uNombuso Gcabasha odume ngelika Miss Level bephumele edlangaleni ngokungazwani kwabo. Lokhu bakhombisa ngokungqofana kwabo ngezingoma abasanda kuzikhipha. Uzokhumbula mbukeli ukuthi uNtencane usanda kukhipha i-album nesihloko sithi Alingini. Kule album kunengoma ayibhekise kuNombuso owumama wengane yakhe nesihloko sithi Diye ma womntanami. Kule ngoma lo mculo uzwakala ecela kuma wengane yakhe ukuthi amukele ukuthi sebahlukana phela futhi kabasophinde babuyelana futhi okwakubahlanganisile sekwadlula. Uphinde asole uma wengane yakhe ngokulwa ngengane. Ngemuva kokuthi umama wengane kaNtencane eyizwile ingoma ebhekiswe kuye, naye ubese bhala eyakhe ingoma ephendula uNtencane phela nesihloko sithi Diye babontwanami. Kuleyo ngoma uNombuso uphendula uNtencane ngokuthi uvele ulwa ngayo ingane ngoba isihlangu sakhe sokuvika mayehlaselwa yilo mculo. Kule ngoma uNombuso uzwakala ezibiza ngokuthi uyini unengafi, aphinde athi lo mculo odume ngelika Ntencane akazi lutho nge-love back. Ukuzizwela izingoma zalabaculi benqofana ungasesha khona la ku-YouTube, ungashiya ukuphalwa kwakho ku-comment section. Sibonge, sihlangane ngokuzayo.